Angibingelele ngethemba ukuthi bonke abantu bayaphila. Cha bafowethu, namhlanje akukuningi kodwa uNkulunkulu ubeke nje kimi ukuba sikhulume indaba ebucayi la okuyiyona elimaza abantu abaningi. Emhlabeni esiphila kuwo siyindlu nje abantu abambisholo, siba nenkinga yokuthi abantu abaningi bakithi esikhundleni sokuthi uma kufanele umuntu aphumelele yaphambili bese kufica ukuthi kuneyinkinga, akasakhona ukucabanga into engamphumelelisa nento engakwazi ukuthi ibe yinhle kuye kusasa. Uma ulandela ukuthi yini evimba umuntu ukuthi angakwazi ucabanga impumelelo, uthola ukuthi umuntu ubanjwe ngama-mistakes noma ngamaphutha adlule kuwo. Bese lokho kumenza ukuthi angasakwazi ukucabanga into angayenza kuya phambili. Abantu abaningi bayabopheka uma kuziwe kuthethu wenza ukuthi noma wona kuphi, bese ehlala kuloyo nto le engasakhona ukuya phambili. Ngifuna ukuthi kuwe muntu kaNkulunkulu, uNkulunkulu akukho kwakudala ngephutha, nokuthi angeke ulubone usuku lwesibili lungekho lokuqala. Kukhona umsombuluko, kukhona ulwesibili. Lokhu kutshela ukuthi kukhona ubukhanya, khona ubumnyama, kukhona imini, khona ubusuku, imvula iyani iphinde ingani. Akukho uNkulunkulu akudalile lokhu wrong. Ukona ngokwakho ngomuntu uNkulunkulu akudalela lokho ukuthi umuntu ona ukuze ezokwazi ukufunda ukuthi lokhu akufanele ngikwenze futhi ngenze ukuthi there is no good without bad. Kodwa abantu bakithi ufica umuntu ngephutha njalo enze empilweni, usehlalele kulo ke manje ukuthi empilweni angayesaba lutho yena, ngeke sakwazi usethatha izinqumo ngephutha lenza. Ake ngibekise abantu baNkulunkulu ukuthi kanjani uzothola omunye akutshela ukuthi mina ngenza iphutha, ngasuke ngokwami ngangikalela ukuthi angifuni ukuthi ngingathiwa ngithola umntwana ngisemncane, kodwa kwagcina iphutha njalo lenzakalele ngaba nayo umntwana, bese umuntu egcine seyovala inzalo athi nje angifuni nje ukuphinda, angifuni kungiphinde. Abanye egcina umuntu ebamba ingane yakhe athi angifuni ifane nami. Uyabona ukuthi ngephutha oswalenza manje usubamba ifuture yomunye umuntu neyakhe ifuture futhi usuyibophile ngoba usulokhu uhleli kulelo phutha lelo. Noma ngabe yini ezobusiyenzeke empilweni kusasa, uyimatanisana lokuthi ngoba kuwe kwenzeka ukuthi awusakwazi ukuqhubekela phambili, awusakwazi ukudlula kulona. Kuyinkinga ke lokho bantu bakaNkulunkulu, kuyayibopha impilo, awubi nayo impumelelo uma usacabanga amaphutha owenze emuva. Iphutha ngelomuntu, iphutha likumuntu lidalwe uNkulunkulu umuntu uyona, kodwa musu ukuhlala ephutheni olenzile. Akekho kumuntu bantu bakaNkulunkulu ongafike afike akhiphindle noma akhulule bese phinda azohlala phezulu kwalondle leyo. Kodwa akazifica abantu ke bebhizi nalokho ngoba ukuhlala emaphutheni owenzile futhi akulimazayo lokho kufanele uhleli phekwendle. Awukwazi ukuhlala phekwente ekulimazayo, uhleli phezulu kanjani phekomkhonto ubugwaza. Awukwazi umuntu kaNkulunkulu ukwenza into kanjalo. Iphutha ngelomuntu lidalela umuntu, kodwa wena into ebalekile eqhubekela phambili ke manje nempilo. Funda kulokho bese uyaphambili. Unganaki futhi umuntu osecente uthini. Umuntu osecente ngakhuluma kodwa impilo iphila ngeyakho kwakusiye yakhe. Nayo nawakhe amaphutha. Bakhona abantu abahlalela nje ukuthi bakukhumbuza amaphutha owenzile ukuze bezokubopha ungayi phambili, ngoba bayazi ukuthi uma uhlele emaphutheni owenzile izolo ikusasa ngeke ube nalo, ngoba uzolo ukuthi abantu basangibuka ngale yakhe okwenzeka izolo kwayizolo, okwenzeka ekuthangi ngokwakuthangi, okuzokwenzeka kusasa ngokwakusasa. Funda muntu kaNkulunkulu ukuthi ke isimo nesimo odibana naso, bhekana naso ngaleso sikhathi ukuthi kuyiphutha kuyini belimiselwe wena, njengoba ungazazi kwamanje ukuthi njengoba uzolala udleni kanjani, uzobulele kanjani yonke lonto leyo. Kusho ukuthi kukhona abakuhlelela impilo, uNkulunkulu uyakuhlelela. Musa ke bese ukuhlala emaphutheni ke manje, ngoba ukuhlala ephutheni ubamba ikusasa, cause lelo izolo libambile, and futhi lezolo libambile hayi ukuthi lihle libhlungu liyakulimaza, lizokudla amandla ugcina ungasenakho ukuyigqaja ukuya phambili. Kunabantu abagcina umuntu esethi mina vela ngeke ngisakhona ukuya phambili ngoba uma eyibuka ubuka esarandwe ngamaphutha, ngoba ubuka izinto azenzile emuva. Noma kunabantu abahlalela ukumkhumbuza amaphutha akhe. Akekho umuntu ongenawo amaphutha, akekho umuntu ongcono nomunye, kodwa musani bantu bakaNkulunkulu ukuhlala emaphutheni enwenzile. Nibulala ikusasa lenu lapho, ningabulala ikusasa lenu lodwa, nibulala ikusasa nalabanye abantu, ngoba ukuphumelela kwakho wedwa leyo mpumelelo leyo kuzohla abaningi kuyo, ngoba uNkulunkulu umisela ukuthi
singabantu abanye mafuna sikwazi ukulekelelana kodwa uzophumelela kanjani ke usahlele emaphutheni owenza izolo awukwazi umuntu kaNkuluNkulu ukuyibulala ngento engadalwanga nguwe engalawula kuwe awukwazi umuntu kaNkuluNkulu ngifuna ukuthi ke bantu bakaNkuluNkulu namhlanje wonke umuntu ola khona hlala phansi ubuka amaphutho owenzile bese ubuka futhi lawa okuyiwona ubona kungasukeki kuwo ongakhona ukudlula kuwona funa ke indlela ke manje yokudlula wazi ukuthi la emhlabeni awuyilawuli futhi awuyilethanga wena njengoba unegama unesibongo unakho konke awuyiqambanga wena okusho impilo iphilayo ilawulwa uwe laba bakuletha yibona balawula impilo yakho uNkulunkulu wenza isiqinisekiso sokuthi umuntu nomuntu amlethe emhlabeni uyambheka ngesandla sabakubo okusho ukuthi impilo yakhe ayikho ezandleni zakho noma ungenza iphutha akusho lokho ukuthi uNkulunkulu sekulahlile noma ku wrong iwenze iphutha ngoba uyaphila. Uma uphila ngeke ngakhombisa ukuthi uyaphila. Umuntu onemoto uyazi ukuthi imoto ihamba ikhwehlela ibe nenkinga. Akusho lokuthi ifile. Akusho ukuthi ngeke isahamba. Kodwa kusho ukuthi ke manje hamkhiphele lapha awuto nenkinga ufake elinye. Kuze imoto iqhubeke phambili. Mayibhama isondo thenga elinye ufake elinye. Kuze imoto iqhubeke phambili. Kwesi isikhathi kwekhompha ukuthi upheshe. Kuze imoto yaphambili uncenge. Kunezimo obona ukuthi akudluleki kuzo kalula. Kodwa zama umuntu kaNkuluNkulu ucabangela ikusasa. Ungahlali kwimuva likulimazayo. Ngifuna ukuthi abantu bakaNkuluNkulu lana ikhona namanje umuntu esayibuka esahleli esabuka yonke into ebimbambele emdonse emuva ebhlungu noyiphutha yenzile. Khumbula umuntu kaNkuluNkulu ukuthi impilo uyiphathele wena. Khumbula futhi ukuthi uma uhleli kwento lekulimazayo esemuva ubulala ikusasa lakho ngeke ube nalo ikusasa. uNkulunkulu uyanithanda abantu bakaNkuluNkulu. Ngisahleli phansi nezibuka emaphutheni endlule kuwo ubese uyibuka manje ukuthi ke isikhathi sokuthi uye phambili ke manje. Khohlwa ngokusemuva ukuthi iphuthu lenzile yebo isikange usisuse kodwa ke into ebalekile iqhubekela phambili. Mawusabona inhlamvu yelanga wayisho njalo uhlangano mawusabona inhlamvu yelanga kusho ukuthi usengaguqula konke. Mawusabona inhlamvu yelanga konke okonile usengaguqula usengalungisa lonke iphutho olenzile. uNkulunkulu uyanithanda abantu bakaNkulunkulu. Hlalani njalo nijabulile ngoba ngeke ujabule mohlele emaphutheni owenzile izolo. uNkulunkulu uyanithanda amaphutha ngowomuntu. Amen.